Sanibonani guys, igama uNqobile niphathele mazibela eYitonga ngomhla ka-22 September. Guys, uNjinji-ke akazibekile phansi. Uvuke ekuseni ubhuti ngathi nobuthongo akabuthanga qhuthunga izolo. Eyongqongqoza laphaya eromini kaMakhumalo eyofuna ukumbuza ukuthi yini le abekade yisho ngayizolo. Makhumalo mane wathuka wayibuza ukuthi hayibo, iyona into ofuna ukuzongibuza yona ekuseni kangaka leyo? Wathi kunjalo Ntungolihle, ngifuna ukwazi ukuthi ubuthini wena mekade uthi untanzi nawe nine-history. Wathi mina ngisho lokho? Wathi yebo ngoba wakho umlomo. Wathi angikaze ngikusho mina lokho. Wathi lalela la Ntungolihle, ngimdala mengimngaka anginaso isikhathi sokuqamba amanga mina. Kona mekuthiwa ngiyaqamba amanga ngingawaqambeleni, ngiqambele wena amanga mina. Ushilo wena wathi nini nontanzi kwasala kancane ukuthi akushade. Wathi mina hhayi yabona-ke manje sizoxabana-ke manje sizoxabana. Kanti angifuni size sixabane, le ndaba imane iphelele phakathi kwethu ngoba mewulokhu uyibhebhethekisa, hhayi impela mina nje ngizoxabana nawe. Yo guys, waphuma kanjalo-ke guys uNjinji, kodwa akashongo ukuthi hhayi uyayekelela phansi, ufuna nje into azoyiphruva ngayo ukuthi ngempela la bantu kade bedla umfowabo umuzi iy'thende. Hhayi uvundulele yonke indlu kaMakhumalo, esaphumile waze wagcina ehlangabezana ney'ncwadi zothando. Qala-ke guys vele kwakubhalelwa ney'ncwadi, kwangafonelwanwa, kwangahanjiswa ngisho ama-SMS. Shuthi-ke uMakhumalo sonke lesi sikhathi uyigcinile lezi ncwadi zikaNtanzi, wangazilahla ukuthi ngobani nami angazi, kodwa nje wazigcina lezi iy'ncwadi zaze zatholwa uyena uNjinji. UNjinji uthe meqala nje efunda incwadi esho ukuthi hawu, kodwa Makhumalo Thandeka, angazi nani ukuthi ngampela mina ngingaba yini ngaphandle kwakho, wenza inhliziyo yami iskiphe ibhithi. Wajabula-ke uNjinji etshela ukuthi yayibhalwe umfowabo umuzi le ncwadi, kodwa uthe mesethi uyabheka ngezansi sisayiniwe efunda wathola ukuthi hhayi umpangazitha, kwathi akayisakaze phansi. Washo kuNokwanda unkosikazi wakhe ukuthi yabona lo sihleli nesigelekeqe la endlini, lo muntu bekade shuthi kahle kahle edle umfowethu iy'thende. Umfowethu bekade engathembekile kuyena lo mama lo. Waqeda iy'ncwadi lezo wayithatha wayibeka phezu kwetafula ukuze noMakhumalo mebuyela endlini abone ukuthi usebanjiwe. Guys, kushubile, bekwala ngisho ey'hlekela bandla uMakhumalo nendodana yakhe uBanele, kodwa nje uNjinji embuke ngehlo elibi ngoba phela useyamazela manje into embi ayenzile kusaphila umuzi. Guys, uthe uMakhumalo mengena nje bandla endlini wafica iy'ncwadi zakhe ayey'bhalelwe uNtanzi zipakile lapha phezu kwetafula. Wathuka wamuzwa nini, wazama ukuthi ayithathe, azame ukuthi nje hlampe ayishise, kodwa kubonakala nje ukuthi angeke size kusize ngalutho. Iqiniso seliphumile, uNjinji uma esazi usengamane alichithe nje isigodi sonke salapha kuleya ndawo, agcine ehlambalazeka esebe ngisho ukuphuma emnyango uMakhumalo. Hhayi-ke guys, kubi ngaleyo ndlela-ke, qinisa ukuthi ayikho into ehlala ebumnyameni uNosiphela. Wayengazi uMakhumalo ukuthi loke lifike lolu suku la kuzobe seyakhweshinwa khona ngokuthi wahamba kanjani wayoba ne-relationship nenye indoda ebishadile. Guys, akupheli-ke lapho, ngapha kontanzi-ke uNtanzi beyimisele naye ese-ofisini impela edweba ama-bridge akumele bawakhe. Kwafika-ke uPhinda ezosho ukuthi udojile emsebenzini, umbone uBanele esebenza kakhulu laphaya, wancamela ukuthi abuyeze ekhaya. Uyambuza-ke ukuthi ubhizi ngani uSanele, wathi hhayi ubhizi ngey'nto ey'ningi ngabe ama-documents, imali ekumele ayisayine and ubhizi ngokuthi unkosikazi wakhe noma sebehlukene kodwa ulokhu ebukana noZama, elokhu egqolozela uZama emehlweni. Uthi uthini? Wathi ehhe, ngibungazini wena mpangazitha? Hhayi uSanele, hhayi benoZama bangamathi nolimi. UZama uze wamlethela isikhafutini esigcwele ukudla, yabona nje inyama ibikade igcwele esikhafutini, bebeyidla bephosa amathambo ngewindi, besibona amathambo nje elokhu endiza emoyeni laphaya emnyango. Hhayi uNtanzi-ke guys-ke wamane nje waba nokungajabuli kokuzwa ukuthi indodakazi yakhe isisenkingeni futhi efanayo newele lakhe-ke manje uBanele elunguSanele. Engazi phela ukuthi hhayi uBanele kahle kahle loya obhizi noZama, yena utshela ukuthi nje sekuwumfowabo-ke manje. Akuphele-ke lapho guys, laphaya kodladla-ke umane nje u-Iminathi-ke waqhubeka wahayiza esho ukuthi kodwa kwenzekeni ngampela kwisithandwa sakhe esinguNkosinathi. Bazama-ke ukumchazisela ukuthi hhayi kwenzakalani ukuze kugcine sedlule emhlabeni. Untombona-ke guys umane nje
walanda umatrasi wondlala phansi, waqoka ingubo emfushane emnyama, waqeda wabiza bonke omakhelwane abangani bakhe ukuthi bazomlethela izipho zokuthi phela bamduduze. Bebefike nogqweyi, amakhekhe, befike nayo yonke into ongayicabanga emnandi. Kodwa uthe umama wekhaya efika nje ebona ukuthi hhayi bo, emzini wakhe ikamasini ayibethele, kugcwele amantombazane alethe izipho, alethelwe iminathi, wawaxosha wonke. Lapho u-Imnathi umane wakhala, wakhalela amakhekhe, wathi ayaphi amakhekhe, niwahambiselani amakhekhe? Kubonakala nje ukuthi yonke lento nje kuyena umdlalo kuphela. Umncengile-ke uDladla ukuthi ucela bandla bemcuphise alale khona, ahlale iy'nsukwana ngoba indawo yokuhlala akanayo. Waxolisa nanokuthi alahleke uNkosinathi, wathi yena ubesay'misele ngokulungisa izinto naye. UDladla-ke ngenhliziyo yabo enhle bavumile ukuthi aqhubeke ahlale khona u-Imnathi, kodwa bekufana nje nanokuthi bay'donsela amanzi ngomsele ngoba leya ntombazane hhayi ukuthi nje ayiphethe kahle kuphela, kodwa iyakhuluma nasemlonyeni futhi-ke iyantshontsha. Kuningi nje oku-wrong ekwenzayo. So kumele beqaphele-ke bengakhululeki, banganethezeki kakhulu njengoba nje ilaphaya endlini ngoba maduzane umndeni uzoxabana futhi uqhathwe yiyona le ntombazanyana. Ngathi enjalo nje u-Imnathi ufuna ukudla avumuka adle silaza. Bekade ebhizi-ke manje ethatha ihagi ende eyithatha laphaya kubaba wekhaya wonke uDladla phambi kwankosikazi wakhe ebhekile guys. Hayi bo, Imnathi isibindi. Hhayi akanamahloni u-girl. Uyenza nje akacabangi. Kodwa-ke asithembe ukuthi-ke noma yini le izele laphaya kuDladla ayizoshiya umndeni umabhekedwana. Aphela lapho-ke guys amazwi namhlanje, ngakhohlwa uku-subscribe and like and comment. Until next time.